Ngicela le ncwadi lena yomshumayeli, ngicela siqale lapha ku-chapter 3 umshumayeli, Ecclesiastes chapter 3. Ngivamisile ke mayifundwa le ncwadi umuntu ngingamtsheli ukuthi ame kuphi, vele ngithi funda nje lapha enhliziyo yami ithe stop, kube khona lapho engima khona. To me it's an ongoing le ncwadi. Ngicela nisifundele ku-chapter 3 kule ncwadi kaMshumayeli, Ecclesiastes chapter 3, qale lapha kuverse 1. Ecclesiastes chapter 3. Thank you. A time for everything. Verse number 1. There is a time for everything and a season for every activity under the heavens. A time to be born and a time to die. Amen. A time to plant and a time to uproot. Amen. A time to kill and a time to heal. A time to tear down and a time to build. Amen. A time to weep and a time to laugh. Amen. A time to mourn and a time to dance. Amen. Ngiyabonga mama. Awunifunde ngesiZulu. Ifundeka kanje egameni kaJesu. Amen. Konke kunesikhathi sakho. Yonke indaba inomzuzu wayo phansi kwezulu. Amen. Kukhona isikhathi sokuzalwa nesikhathi sokufa. Isikhathi sokutshala nesikhathi sokusiphula okutshaliweyo. Amen. Isikhathi sokubulala nesikhathi sokuphilisa. Amen. Isikhathi sokudiliza nesikhathi sokwakha. Isikhathi sokukhala nesikhathi sokuhleka. Amen. Isikhathi sokulila nesikhathi sokusina. Amen. Siyabonga mama. Ngicela uphinde futhi okokugcina nje ungifundele uJohn 15, ungifundele verse 5 kuphela. John 15 verse 5. John chapter number 15, verse 5. Amen. I am the vine, and you are the branches. Amen. If you remain in me, Amen. and I in you, you will bear much fruit. Apart from me, you can do nothing. Yes. Mina ngingumvini, nina ningamagatsha. Amen. Ohlala kimi nami kuye, lowo uthela izithelo eziningi, ngokuba ngaphandle kwami ningenze lutho. Oh yes. Amen. Oh yes. Izwile bangcwele. Oh yes. Izwile bangcwele. Amen. I-theme yami ithi nothing is forever. Yeah. Hey. La emhlabeni. Futhi yonke into kaNkulunkulu inesikhathi sayo. Oh Jesus. Hallelujah. I want to say nothing is forever in this world, including your problems. They are not forever. For nothing is forever in this world. Ngoba yonke into inesikhathi sayo. Amen. Amen. Bahleli 430 years e-Egypt. Bangena belusapho noJacob, kodwa baphuma besisizwe e-Egypt. They were asking ukuthi bekakuphi uNkulunkulu sonke lesikhathi. Behlukunyezwa kuFaro. Sele bakhumbulile uNkulunkulu, kodwa uNkulunkulu waqinisa inhliziyo kaFaro. Because yonke into inesikhathi sayo. Oh Jesus. Wakhuniselwa khona le epalace uMoses esidla kamnandi, kodwa waphuma ngokubulala e-Egypt because the time it was into ukuthi aphume ahambe aye eMidiyane. Wamthatha uNkulunkulu, mayafika e-Egypt wayiqinisa uThixo inhliziyo kaFaro. What is happening? God wants them to exodus i-Egypt, kodwa uThixo uyayiqinisa inhliziyo kaFaro, kodwa uyafuna ukuba baphume elizweni lase-Egypt ngoba yonke into inesikhathi sayo. Hey. Yeah. Baphuma bahambe behlaselwe endleleni. Bathe ekuhlaseleni kwabo babemane bemane bemdawutha uNkulunkulu. Babemane bemdoubt uNkulunkulu. Bathe befika ePihahiroth malunga neBalsefon ngaselwandle. Babona umkhosi wamayiphutha usiza ngaphesheya, boyika. Wema uMosisi wathi zeni ngoyiki ngoba ukhona uThixo, unguThixo wenu uyakunisindisa nakula mayiphutha. Atshabalala amayiphutha, atshabalala amayiphutha. Bathe sebewelile bayofika phantsi kwentaba zeHoreb, phantsi kwentaba zeSinayi. Bathi uma befika khona, bafika bazenzela ithole legolide, bazenzela uNkulunkulu wabo ngoba bengenayo uThixo, besitshela ukuthi bona bazawukhokhelwa nguNkulunkulu abazenzele wona ngokwabo, bazenzela ithole legolide. And all of this was made by God. The uNkulunkulu before baphume wathi ngizonenza nibukeke kuma-Egyptians, ngizonenza ukuthi banithande, yes, baninikeze bonke ubucebi babo, baninikeze bonke ubucebi babo. Wabenza uNkulunkulu. That was the grace of God. Wabanikeza uNkulunkulu, wabanikeza uNkulunkulu, kodwa bawela bafike bathatha legolide, benza ithole legolide. Umuntu ke loyo, umuntu onenyawo ezimbili lo. Ayi, abazange bakwazi ukumlinda uMoses ekhuphukile entabeni eyokhuluma noNkulunkulu. Bathi akasabuyi la lo Moses, basenzela ithole legolide. Yonke into inesikhathi sayo, nesikhathi onaso uNkulunkulu unesikhathi saso ngenkinga zakho, ngemithandazo yakho unesikhathi sokuyiphendula. Esakhe akusiye sakho, kodwa yesikaNkulunkulu. Amen. Baphumile uAbimeleki ephuma noNawo nabo besiya eMoab. Bathatha amadodana abo babili, bashiya iBethlehem, the place of bread, and they went to Moab. And the Moab I'm talking about is the one which was cast by God. Kodwa bashiya bahamba baye Moab. Babefika eMoab, wafa uAbimeleki. Wathe sahleli uNahomi, wafa uKhilion. Wathe sabhekile, wafa noChilion. Wasala manje esele namakhosikazi wabo bodwa kuphela. It's because they didn't know the timing of God. That is why they didn't know the timing of God. They decided to leave indawo uJehova awayebebeke kuyo. Yazi ngikutshele something, everything has got a season yayo. Yonke into ine-season yayo, and i-season yento nganye ayindluli before yenzeke leyo nto leyo eplanelweyo. If it's winter, it's going to be winter and it's going to be cold to everyone. It won't pass before it getting cold because it's winter. It is the season of the cold. Kumele ukuthi kubande, kumele ukuthi ngoba yi-season yalokho. Amen. Wabuya uNawo esithi angekhe ngisathola abantwana, sekumele ngihambe ngibuyele kwelakithi manje. And there was something she heard ukuthi isinkwa sesikhona eBethlehem, because yonke isizini nesizini iyandlula abantu. I say nothing is forever. Yonke into inesikhathi sayo futhi iyadlula. Yadlula isizini, omunye wanamathela kuyi, wathi mina ngihambi, nomunye wathi angihambi. Kwabonakala lo wesi-2 ukuthi hhayi, akanamathelanga ngokunamathela, wasuka futhi yena wabuyela kubantu bakubo, kodwa wahlala uRuth. There are places. Abazitshela ukuthi they've got i-religion yabo, bakholelwa kule nto abakholelwa kuyo njengama-Muslim. I'm sorry, uma ngabe uyi-Muslim, ngiyaxolisa. This is what it is. I'm sorry. They think it is a religion, but it is not. Now it's a culture. You agree with me? It is now a culture because when they grew you up, when they taught you everything, bakufundisela ukuthi you must stay here forever nabantwana bakho. Ingqondo yakho bayibethelela ubuMoslem, ababethelela uNkulunkulu, kodwa babothelela umuMoslem ukuthi wena you must think of Islamic faith kuphela in your life. Not about God. Kodwa athi uNkulunkulu awufika ngoba kuyisikhathi sakhe akhulume naye eyiMoslem, afake uxolo, afake uthando, abonakalise ukuthi unguNkulunkulu onothando, unguNkulunkulu onoxolo. Umuntu kaNkulunkulu afeelishe uthando, afeelishe uxolo, athi, "This is something that I never had in my life while I was worshiping this Allah, but now I have found peace in me." Athi mayezama ukusherela abantu bakubo, kohlukana. Kohlukana, ngoba noJesu ushilo ukuthi ningabi ningacabanga ukuthi ngizohlanganisa, kodwa ngizange zokuhlanganisa, zokwahlukanisa. That is why nibuzwa kini ukuthi njengoba wena wawenzelwa amasiko, ungabenzeli wena abantwana bakho, kungoba kwenze njani? Khuliswe ngayo le nto, waphila ngayo, kodwa manje usuyashiya sodwa la. Kwenze njani? Kufika uJesu. It is the time ukuthi uJesu afike, ngoba uJesu uzokwahlukanisa. Akazange azokuhlanganisa, uzokwahlukanisa. Phenduka intandane, ibaningi kwenu. Hey, Nkosi yami. Ngoba wena usuke wamkela uJesu. Phenduka intandane, nibaningi kwenu, ngoba usuke wamkela uNkulunkulu. Thank you, Jesus. Sonke sinjalo, banywe lapha wethu emakhaya. Siyabuza futhi njengoba nakhuliselwa nisenza lokhu. Ngivume, mama, ngithi yebo, hayi, ngiyavuma, ngakhuliswa ngawo la masiko, ngawenza futhi, kodwa nginayo itestimony yawo. Angekhe ngisho ngithi ngathola lokhu, ngabona lokhu. Zange ngibone lutho, anginatestimony yawo. I don't have. Ah, Nkosi yami. Noma ngiyahamba ngiya kule inyanga zenu enikholwa kuzo, ziyoloko zingitshela ukuthi ufalathelwa wena amadlozi wakho. Kunini sihlala siflathelwa? Kunini sisoloko sihamba nesimnyama? Amen. Yebo. Soze sizithole nini izibusiso, mama? Soze sizithole nini izibusiso? Ngihambile nami, ngazenza, mama, lokho. Uma ngifike esangomeni, simtshele ukuthi unombhulelo. Lesinye sishibe fana. Kutheni mangakhe bangitshela ukuthi ubusisekile? Yebo. I'm a testimony of the living God. I've got testimony yokufika kuNkulunkulu empilweni yami. Ngibonile mina kimi uNkulunkulu one by one. Futhi akunamuntu owangikhipha emasikweni, mama. uNkulunkulu wathi phuma ngokwakhe, wayeke, khonza mina kuphela. Here I am now. That was 2013. Here I am now, still worshiping God, still praising Him and witnessing ama-blessings kaNkulunkulu nomusa wakhe. Hey Jesu. Ngabe siyezwa. Yonke into inesikhathi sayo. Yonke into phakathi komthunzi welanga inesikhathi sayo. And uNkulunkulu akakususi engakuvavanyanga. Alethe confusion engqondweni yakho, ma. Akulethe nje confusion, uze uzibuze ukuthi ukuphi lo Nkulunkulu, kodwa kubonakali lutho, kodwa ngibuyele emuva kwinzame zami zonke, kodwa uNkulunkulu uyakuvavanya. uNkulunkulu ukufaka kwi-training, ukufaka kwi-test. Engekhe. Wayengekho uDavide abe ngukumkani kwaSirayeli. Ukuba uDavide azange ayehlane ahamba eyokolusa iinkomo zikayise. Uthi uDavide mayekhuluma, I'm a foreigner in my own family. Eish, ngoba kule family yami abangibonisanga uthando. Hey, Nkosi yami. Ngakhula nzima mina mfundisi. Mina, so mina, my mother passed away in 1977. How old I was, if you may think. 1977, my mother, I was a shepherd. Inkomo zikasista wami. Abantwana bakhe bonke babeye esikolweni. Mina ngangingayi esikolweni. Hey, Kodwa usista wami wangithatha wathi woza uzohlala nami. It was not easy even there. Kwakunzima. I was against a man, an old adult man. Ngingumntwana ngingaka, ngimncane, but ifist nempama zakhe bengizazi. Kwade kwafikelela lapho umuntu athe mdala kushaye ubheke nje. Akuklape ngenqina ubheke nje ngoba usalizwa nokulizwa ngendlela aphethe ngayo. Ngithi uma ngibuza umbuzo ngangicula ngihambe emathafeni ngisalusa inkomo ngithi kodwa lo Nkulunkulu ebengibona ngaso sonke lesikhathi. He knows me by name. No one anointed me in this world. I was anointed by God. I'm an apostle today because of Father God in heaven. Ngala kulobufundisi engikubona ngine-history yabo, ngiyabazi ukuthi baze njani, ngiyabazi ukuthi wavela kanjani kimi uNkulunkulu, ngambona waziveza kimi, ngambona ukuthi uNkulunkulu unguNkulunkulu ophilayo onamandla onke. Yonke into inesikhathi sayo. Amen. Thunyiwe kwathiwa makahambe aye Ninive, akavumi ukuya Ninive. Wasuke wahamba wayetala shishi, ethunyiwe ukuthi go there. It was the time for God ukuthi aba bantu baseTalashish baphendulwe. God didn't want to give a divine judgment to those people as Jonah wanted them to be. He wanted them to be judged by God. But God didn't want that. God wanted them to hear his word. Bazorepenta, baphenduke, bamdumise, bamkhonze. If you read that book, uzawuthola ukuthi uJona wahamba waya khona le eNinive. Bafika wabashumayeza. Baphenduka abantu. Bamkhonza uNkulunkulu. It was the time for that. It was the time for that. It happens ukuthi nawe usibone ukuthi kudala ngihleli angisebenzi and abantwana bakhona banezidingo zabo, kodwa uNkulunkulu ubhizi akawuphenduli umthandazo wabo. I want to say to you, do what you are doing. Ukuze udle ulala udlile, yenza lento oyenzayo, because it is still the time sokuthi uNkulunkulu akakuthi akakuclean, akupurify uNkulunkulu, and the time will come lokuthi now I open the door, ngizovula ngidle naye, naye adle nami. Sizofika isikhathi and akasoze akuyekela uNkulunkulu entirely akulahle. Amen. But he doesn't leave you nor forsake you. Uyakakushiye. Khona into oyenzayo, ikhona indlela othola ngayo lokho okutholayo. Bambelela mntakababa, bambelela. Mawuzwa la kuJohn uthi, "For you can do nothing without me." Ngekhe wenze lutho ngaphandle kukaNkulunkulu. Noma yini, noma uyazamela ngendlela kodwa ngaphandle kukaNkulunkulu angekhe wenze lutho, ngekhe wenze lutho. Ukuphila kwethu uNkulunkulu uyosinikeza amandla. Okwethu nje thina is to praise him and worship him all the time. Uthi nangemini zobunzima. Libize igama lami ubize kum. Mna ndizawuhlala usezulwini ndikuphendule, kodwa wena undizukise. Umdumise uThixo. Bambelele kuye uNkulunkulu. Namhlanje nathi sinazo izinto esizibonayo esikhweshinayo ukuthi kahle kahle ukuphi lo Nkulunkulu. Sinabantwana abangamaphara mama, ababhema izinto esingazazi nokuzazi. Yazi kuthiwa yintoni lathi ezinto bazibhemayo? Wakhe wazibiza ngelinye ilanga usihle la, ngangilost, ngathi angazi ukuthi ukhuluma ngani lo mntwana. Uyazibiza ngamagama, hayi, uyazibiza. Kodwa thina okwethu asiloko sibheke kuzo leza zinto. Into esiyaziyo nje, uyabona, mina I for one, I've never smoked igwayi le. Manje abantwana bamanje bafuna yonke into nje ebhenywayo ingene emizimbeni, utshwala, insangu, i-drugs, yonke into, types of cigarette, i-fake zesigarethi, intonto zaseZimbabwe bayabhema. Umnandi ungena kodwa kunzima ukuphuma. Ngena kamnandi kudlalwa. Nakudala ngesethu isikhathi sasibhema laa nto kuthiwa ngumgqutsapela, amasimbi ehashi mani bethunana, zanuzenza phepha ngongcwele. Babebhema laa nto, babomile lapho, bahlanganise, babophe, babheme, basuka lapho bahambe bedobha intombi lezi ezilahliwe, kuhlanganiswe, wangena ugwayi emntwini. Now umuntu today is addicted manje. Asakwazi ukuphuma. There is a time for God in everything, yonke into. It's up to you what you choose wena ngempilo yakho. Ezinye izinto mama ungena kuze une-authority, kodwa iphele i-authority. Uyiluze right on your hands, iphume off your hands i-authority. Le nto ngene kuyo icontrole wena, ilawule wena, ilawule impilo yakho. Mawungabhemanga uyasangana ikhaya. Mawungabhemanga utshotsha izinto la endlini, uyothengisa so that uzothola ukwayibhema, because something has taken over you. Khuluma nabantu abasha. You wait for God right where you are. Worship God, praise him day and night. Beka ithemba lakho kuye uNkulunkulu, uzawuvela uNkulunkulu. Nase-Egypt bathi bekhuluma sabonakala isandla sikaNkulunkulu. Wathi uNkulunkulu, thatha kuMoses, thatha lapho uthuthu uluphakamisele phezulu. Waliphakamisela, kwaphuma ii-bells esandleni, zatshisa abantu. Ii-magicians zase-Egypt zange ziyiperforme lo miracle. Out of all the miracles that they were performing, trying to ukuthi badeceive uNkulunkulu, badeceive uMoses ukuthi nathi siyakwazi ukuzenza lezi zinto abazenzayo labantu, kodwa that miracle was never performed. Wathi oyi-one kwii-Egyptians, kodwa umunwe kaNkulunkulu. Kodwa umunwe kaNkulunkulu. We wait upon God, bangcwele. We trust in him, sithembela kuye, siyalibiza igama lakhe. Umama uthe mayekhuluma last, ekhuluma ngoDaniyeli, wathi ngesinye isikhathi you don't even speak uma isimo sesifikile kuwe, because uphile njengembovane. Yayazi imbovane? Intuthwane. Khanisifundeni nani isiXhosa, guys. Sodwa sifunde. Hayibo. Intuthwane iyaqoqosha ukudla kwayo, ilokhu ikubeka, ikubekele esaa sikhathi. Ma kunesikhathi sokuthi ingaphumeli ngaphandle, ihlale endaweni eyi-one forever, ilokhu izidlela le nto eqoqoshile. Uthi umama, imithandazo yakho olokhu uyibiza kuNkulunkulu iyakusustain ngesikhathi sobunzima, whereby you cannot be able to pray, but you did pray and your prayers are there. God is giving time to answer you now usebunzimeni, ngoba uthi uNkulunkulu akayikhohlwa imithandazo yakho nanini na. Njengoba siphila njengamanje, asisaphileli ukuthi manje sisatisfy abantu. Asisenaso isikhathi sokuthi sisatisfy abantu. If you look at me, I don't have friends, not even one. Hayi, ngiyantshela mina, khuluma ngami, khuluma ngomunye umuntu, anginabangani mina, zange ngibe naye futhi. I never had a friend, mfundisi. Mina khuluma ngami, hayi, angizange ngithi peer pressure, peer pressure, peer pressure, peer pressure. Makumele bangiblexeme ekhaya, bebengiblexema ngoba ngiyi-one, ngiboshile, ngiyi-one. Akizi ukuthi hhayi, ngifakwe umngani, anginamngani. Ngabe bengimura mina ekhaya straight, and bengiyi-one, bengiyi-one mina, ngiyi-one, anginabo abangani mina. Angizange nga-influenswa, azange ngizibone ngikwezi. Ewethu, useGoli la, useGoli la, kunabantwana abazi-criminals bena-11 years, mama, besanuka i-purity. Mntana ona-11 years, awungitshele, 11 years usanuka amasi webele likamama lo mntwana loyo, kodwa uyi-criminal, uhambe setshenziswa ngabadala, eqhekeza imizi yabantu. Futhi nezinto azenzayo laphayana, laba abadala bayazi ukuthi sontshontsha ini. Umntwana, ngoba ngumntwana, uvele ahamba ayovula ifriji, ahlangane no-Pick and Pay ngaphakathi, ngoba ufuna ukudla icheese yena, ufuna ukudla ama-yoghurt yena. La yinto ayifunayo, uyela lokho because ungumntwana. Zizinto ezenzekayo kula malanga esiphila kuwo, zizinto ezenzekayo. That's why today sinama-criminals, i-criminals ezishaya isifuba ngokuthi yona at the age of 26 years unama-apartments ayi-5, he owed them, uneemoto eziyi-10, eyi-1 zokutshontshwa. Zizinto ezithemparayo abantu bakaNkulunkulu lezo. Uyibone ukuthi life is a quick thing. Uyahlalela nawe ubuya khona, but the problem is where you are standing. Uphi wena? Ume kuphi wena? Ngazitshela mina, ngazitshela ngathi I'll rather be poor. Kunezinto, mfundisi, apha empilweni ezenzakalayo. Ngingaze ngithi ngesinye isikhathi ngikhuluma amanga. I was promised 50 million, yes. Then I had to make sacrifices zenkomo eziyi-3, yes. Imali inkomo iyi-1, qale nje lapho, inkomo nje iyi-1, malini? Makumele ngizame inkomo eziyi-3. Sihleli la le ndawo, hayi, kuvalwe iminyango yakhona, kuvalwe kube mnyama, ungaboni ngisho umunwe lo, kube nento ezigruzuzayo. Hey, what's going on la? Kukhuluma abantu esingabazwa nokuthi bakuphi. Sathi sisahleli, kwalayitwa nayi imali. Le mali bengekho la, manje masekulayitwa nazi ibox la, igcwele i-50 million. Nathi la phambi kwami, mfundisi, ngacabanga ukuthi ngikhuluma amanga. Nayi la phambi kwami. Khuluma ngendlela thina esizihambayo, yezwa. Ma ungumfundisi, mfundisi, awungumfundisi nje, uyathestwa ngento ezinzima. Futhi I had to choose if ngiguqe okanye ngivimene, ngimile uNkulunkulu wami. I had to choose. Bani ungayifuni i-50 million? Bani ungayifuni? Ungathi uzame even naloo mali yeenkomo ezintathu, ungayizama. Zama i-35 000, uyothenga iinkomo ezintathu, sacrificele bona. Kodwa the question is, where is it gonna take you to le mali? Because once you accept it, you have sold your soul, thengise ngomphefumulo wakho, awuphumi futhi lapho. You are being owned by those people. Ba-own impilo yakho, uNkulunkulu akasekho kuwe. Ungacabanga ukuthi ngikhuluma amanga. Yenzeke nje lento kimi three times. Kwakunama-14 million. Kunama-40, i-14 million, kwaba ne-50, kwaphinde kwaba ne-40 million. Kodwa namhlanje sisadrayiva lesa sikorokoro sihamba. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Uze ube nama-plans, ubone ney'moto mani ongazidrayiva. Yes. Uzuqonde nawe ukuthi futhi awusangeni nangaphambili, uzoba nguMandela, ungene ngasemva, uvulelwe neminyango, because unikwezwa ii-imaginations zale nto oyifunayo. UNkulunkulu usenzele i-example mayethatha uJesu emsa ehlane eyothemthwa nguSathane, waboniswa ubunewunewu, kodwa zonke lezi zinto zaba ngezakho only if you can bow nje kuphela. Uma ungaguqa nje kuphela, you will own these things. Jesu. Wathi uJesu, umuntu akaphili ngasinkwa sodwa, kodwa umuntu uphila nangamazwi aphuma emlonyeni kaNkulunkulu. Amen. Siphila ngawo amazwi aphuma emlonyeni kaNkulunkulu. Amen. Hayi, ziningi izinto esihlangana nazo. Ngacabanga ukuthi le testimony engikhulumayo namanga, and yonke le nto was magical, mfundisi, magical. Uthi ma uthi, "Hayi bo, bekungenalutho la, nayi ibox egcwele imali la, umnyama la, valiwe." Boni nomunwe lo wakho mnyama thi. Khuluma nento ongaziboni. Cha, hayi, khuluma namadlozi la. Be careful. Amen. Into ongayiboni iyakhulunywa nje. Yabona lezi zinto lezi mani ihambe etawuni, lezi ezenziwe ngotshani, ezingathi zingorondanyana abancane, uyazibona uma kudlula nje kula ma-shops lapho, lezi amakula zithengisa kakhulu manje, lezi ezincane, kuphuma ivoice pha, kuphuma ivoice, kuya ngokuthi wena ungubani, because uNkulunkulu uthi, uNkulunkulu, we live in him, we live in him, we move in him, we find our being. Uthola ukuzazi kaNkulunkulu. Into eyangisindisa ukuzazi ubani uNkulunkulu kuphela. Ngeba ngazama, ngangena even nakumalozi, ngahamba ngayothenga iy'nkomo ngoba ngifuna usacrifice. Oh, sacrifice. How many people today around KZN, ungixolele mfundisi, abangasafuni izinto zesithwalo? Bangaki abadecide ukuthi mina ngifune ukushesha ngicebe mina? Bangaki namhlanje masesiqedile ukudla inkukhu? Asisafuni inkukhu manje. Uthi usahambe uyoyinikeza inkukhu, ubone ngenkukhu seyiphonsa. Njengoba uhleli uyinikeza inkukhu, uhlale uyobona ngenkukhu seyiphonsa, seyizojampela la. Ayisayifuni inkukhu. Omunye uthe wavuma, wathi ngaze ngasacrifice ngabantu laba abangisebenzelayo abayi-three, nakumakubo baziwa even today. Idlulile kubo, funa la endlini. Sefuna endlini ke manje. Funa la endlini manje, funa umntwana yakho okanye inkosikazi yakho. Kunjalo. And bavele bakutshele kahle, ngenile, wathi ayinabungozi. Kodwa ekugcineni banobungozi. Inkinga ukungazazi kuNkulunkulu, ukungazazi. Wathi sezazi uSamson kuNkulunkulu, ezazi, enikiwe igama, enikiwe iposition, wamshiya uNkulunkulu. Nangoku ehleli phezu kwamathanga. Ucabanga ukuthi ukhona uNkulunkulu, kanti uNkulunkulu hambile uNkulunkulu ngenxa ye-choices esizibhekayo thina nesizikhethayo. If I chose ukuthi ngiyosacrifice inkomo, ngaba kasekho uNkulunkulu kimi, ngaba ngisakhulumi ngisho nokukhuluma ngezwi lakhe. Amen. Amen. Hey, Nkosi Jesu. So I want to say, omunye uthi mayephasa ustandard 10 kube nzima. Ustandard 10 ke ngu-grade 12. Yeah, standard. U-grade 12, ningalahleki, ngikhulumi ngo-grade 10, khuluma ngo-standard 10. Ahlale uform 5, ahlale abone ukuthi akwenzeki lutho, akafumani isikole, athi umfundisi ulimba ngeculo, ahambe nabangani, bone ngemilomo seyimnyama manje bhebha, bona umuntu ngoku uyekile nokuba yintombi, ngoseyi-cheese boy inyana ethile, efake ezinye ibhrukwe nokuhamba sehamba ngendlela iyatshintsha sengumfana. Zii-temptations zalo mhlaba ezo. Kuya ngokuthi umile njani wena kuNkulunkulu. Hey, Nkosi yami. Waye ungena kumlinda la esontweni uNkulunkulu? Angithi bowukhonza wena vele, wena wawukhonza, wawukholwa futhi uNkulunkulu. Manje yini ungena kumlinda uNkulunkulu la enkonzweni? Amefundisi bame phambi kwakho, ibandla lime phambi kwakho, likuthandazise. Masiloko sikhala kuNkulunkulu, uNkulunkulu uyayithoba indlebe yakhe ekukhaleni kwethu, uyayithoba. Wayicabanga ukuthi uNkulunkulu usekhona, kanti uNkulunkulu akasekho. Uthi sewuphasile mama, omunye sekanama-honors kodwa kawutholi umsebenzi. Linda uNkulunkulu, and ekulindeni kwakho uzithobe, uzithobe, uzithole. Mangabe kuyenzeka ukuthi uthole umsebenzi wokulina uphethe ama-honors. Awukwazi ufika ku-50th floor ungangenanga ku-ground floor. Futhi nabantu bathole lapha ko-10 floor baloko bephuma, nabanye baloko bephuma, ezukhuphuka nje ilift mani isima, uzuthi bayakubambezela, abakubambezeli. Qala phansi, ukhuphuke, ukhuphuke. Awazi umnyango kaNkulunkulu ukuthi uzovela njani, ngoba ngalesikhathi ubaleka ukuthi wena or u-undermine ukuthi wena you can't be a cleaner, i-opportunity yakho kulama office yowaklina. Amen. Yes. Your opportunity, your position to be an assistant CEO is in these offices you are cleaning. Hey. Nkosi. When you undermine, uNkulunkulu uqale ngokumfaka emgodini uJoseph. Wafakwa, wathengiswa kuma-Ishmayeli, wafika e-Egypt, waba sislave endlini kaPotifa. Wathi kusemnandi, unkosikazi kaPotifa wabona uba yho, onje ayiziqonda wayo, ngeke mfundisi, I cannot resist le temptation. Wathi angeke, popotwane elinje kwem uJoseph. What not me? What not me? Akangena kuloo temptation, wahamba wayohlala entolongweni, bamfaka phakathi, wahlala khona phaya entolongweni. Kodwa uthe mayephuma waba yi-prime minister e-Egypt. The favor of God was upon him. The only thing you have to do, uhlale, uhlale kuye uNkulunkulu, umthembe futhi wazi ukuthi uNkulunkulu unesikhathi sakhe. Sithi sihamba mfundisi kule ndlela, kukubi, kunzima, kodwa sithi all is well. Kulila mfundisi, kusihla inyembezi, kodwa uthi all is well. Khale ngoba akululanga abancwele, akululanga. You know ukuthi uthembe uNkulunkulu. Uma mfushane sekayishumayele yonke lento, yahlala, siyahlala kuNkulunkulu nezimo zethu. Nothing is forever. Even your problem izawudlula. Izawudlula. Nabo abantwana bethu bephila nje namhlanje, baphila ngegrace yemithandazo yethu. Because siyamdumisa uNkulunkulu. Noma umntwana mama sejika manje. Thola ukuthi manje umfana endlini akasenguye nomfana, sekayindoda kuwe manje. Noma ephendula nje akanayo nalanto yasemakhaya yokuthi ube nesimamva. Phendula nje uyalahlela nje le nto le, uyayondla each and every day, ilala la kuwe ngedwa yonke into, kodwa the way esisenga khona uzuthi noma benginesibhamu bengavele ngimkade vele nje total manje. Kodwa i-servant sikaNkulunkulu, each and every day they always keep quiet and say, "All is well." Bathule. Hey, Nkosi yami. Size Jesu. Thank you, Lord. Asinankinga bangcwele. Thank you, Lord. What I always say is wonke umuntu, ngithi wonke umuntu uyayazi imfundiso yakokwabo, futhi uyayazi into efunwa ngabazali bakhe. Wherever you go, uphiliswa zezaa mfundiso zabazali bakhe. Yeah, true. Sasuka le makhaya uzizele eGoli, ungayazi nokuthi uzawuthola kuphi umsebenzi, kodwa wasitshela into enye ukuthi umama nobaba wathi ke hlale kuleyo nto leyo. In no time uyawuthola umsebenzi. Thank you, Lord. Abanye abaningi nifuna ukuthi nina mase umuntu impilo yakhe iphumelele, ufuna umuntu uzibone edrive iMercedes Benz, ufuna umuntu uzibona ehlala kwi-mansion. Aniyazi impilo yokuthi uyakwazi uthengela idish eyi-one ma, indishi nje eyi-one nespoon esiyi-one nenkomishi eyi-one. Hey, futhi ngikhuluma ngenkomishi leye enamel. Enamel. Awuyithenge Woolworth le nto, shona emakuleni nasemachayineni, shona emakuleni nasemachayineni. Namabhoto wakhona uze ulibone le bhoto leli opheka ngaliyi-one mama, liyi-one phela, uze ulibone ukuthi heyi, alikwazi nokupheka ibhaba leli ibhotwe, liyashisa yonke into. It's because of iquality yalo. Into elipheka kahle i-one ngamanzi kuphela, ukudla kuyasha. Ipapa uzulide linjalo mama, ulize ukuthi yabona, kodwa leli sizosutha the whole week la, alivuthwanga leli baba. Impilo leyo when you grow up, ukusuka phansi ukwazi ukuthi ube ne-testimony ngoNkulunkulu wakho nempilo yakho. Hey, Jesu. Suka la phansi, suka la phansi. Thina besidla thina umbhubhudlo. Yebo baba. Yebo. Nophuthu kuphela. And to be true and honest, to be true and honest, mfundisi ngami, ngikhuluma ngami, I still enjoy that. I'm working, I'm an HR manager mina lapho engisebenza khona, kodwa ngisa-enjoya uphuthu netiye nje nombhubhudlu, ngizidlele nje. Even today ngize ngifuna ukuthi mhlawumbe i-background yami yinto engifuna ukuthi ibe yi-testimony, ibe yi-testimony yami ngami. That's where I was. Angibinayo nenkinga. Wena odle iphisa, sohlangana lethi suthi sonke, angeke ubone lutho lapho. Futhi oyena muntu ozohlupha isikhathi eside yimi, udlula wena. Yebo. Wena wabhodla kayi-one ipizza, ulambile. Mina ubhubhudlo ney'khokho zakhona zila, zihleli futhi zizinzile kahle. Amen. Cela sime ngey'nyawo. Ziningi izinto ezithempharayo bangcwele abantu. Asibahleki nalaba abangenileyo kwizimo, hayi, asibahleki nabo baba. Kweminye imizi baphila ngotshwala every day, akunaphisi, akunalutho, ubaba upresent absent. Upresent absent ubaba. Uze uqonde ukuthi noma ungathatha leli bhluku ulinikeze lo mama, ungaba nguye vele indoda yala, ngoba ubaba kekho ekhona. Asibahleki bangcwele, asibahleki. The only thing thina kumele siyenze is to pray for them, and we don't even look at them when we are doing that prayer, because masibabheka sizoqala siba-criticize, sicomplaine, kanti nokuphenduka kwabo akukho kithi. Amen. Bazophendulwa uNkulunkulu. Noma umbona umntwana kamakhelwane, ngisho nowakho sekangenile kula ma-drugs akhona manje, just kneel down. Mina ngisaguqi noguqa, mfundisi, sengize ngihlale phansi njengomama ezodla umfino. Ngivele ngiyihlalele phansi nje bhaxa, khulume noNkulunkulu, nabe mfundisi. Angithandazi futhi, ngiyakhuluma. Angithandazi, ngiyakhuluma. Ngize ngilile, ngilile inyembezi, ngikhala inyembezi ngesimo sami, ngoba inyembezi zakho zinevelu kuNkulunkulu futhi ziyakhulumela inyembezi zakho. Bathi ingelosi ziyafika, zithatha inyembezi, ziyozipresenta phambi koNkulunkulu, inyembezi zakho zikukhulumele nesimo sakho. Noma kunjani, noma kunjani, mazi ukuthi umhlengi wakho ukhona, uyaphila futhi ukhona ngaso sonke isikhathi. Uyaphila uNkulunkulu, uyaphila uNkulunkulu ophilayo, futhi uyasizwa ngaso sonke isikhathi uma sikhuluma naye. Amen. Amen. For whatever problem you have, tell him ukuthi this is not forever. Amen. Kuyandlula lokhu, it is just a moment, kuzodlula. Whatever situation you are in, unguThixo ophilayo futhi ungumnini mandla wonke, yakwenza okungekho kube khona. Thembe nje uNkulunkulu. Amen. Ngeke sivala amehlo, khulume naye uNkulunkulu.